YouTube, this is your Pocha 777 channel Jordan in the Tetulaganya Kumagabelo. I pick another episode of it. Like, share, subscribe. If you love, subscribe. And then nothing see and subscribe these days. You are watching and you don't subscribe. Subscribe, man. Lin manch. Samilin. Yeah, I feel too. Tizinike nje episode eshisayo nyana nje ntonyana vele ngasigameko vele nina yanibona nina comment ukuthi your content is nice vele mina ngandropela kayi2 enhle ngashoot ama episode esigela mangashabo ma 1.5 subscribers yangithola ngizonishayela ama episode nasesigela bafethu 1.5 subscribers anidlule 1.5 thanks for 1k by the way ne bafethu yeah sishine span size ngaso quick danko sho bafethu sesimtholile umuntu lona othi ufuna simsize ubhalele isicada amabhifu shoshoka yeah sure hamba fele uthi ufuna sikusize ngani mfamani aman ashika khona enye intwana kanje man tangayintana intwana le yangihlokoloza enhleko hayi le ntwana ingibhepha umoya ka maye ufuna kusize ukuthi ngicede ibhifu ikawo ufuna sicede ukuqala le ntwana le ibusiness medium ka kule ntwana le ayingifidi ka awuyifidi lentwana le yona ifidi mi yona ifidi wena yenza kuphela no wena uploma vakho man angiploma ngayiye Kenzo ma4 uchiya ma4 fele le nathi sibize quick again mfethu izoyenza lento le shaya ispan size ngaso yangithola yeah kandi like and share bafethu subscribe yeah fethu sibize lena fele ke bafethu sesibuyile nalena ababhifa nayo so shoka yeah sure nani mina afethu sondela kancane kodwa man shoka uyacava ukuthi sikuzeleni ngicava uthi khamba fele ukawo kwenta afuna ukutshela yona yangithola ndabazana awutshele la man mfethu inhle kawo ngitshele kawo miboni ekawo ngangichazisela kancane wenzani nolisidi kawo ayithami lisidi lo mntana lo ayithami lo mntana lo thingithe ayithami yena ayithami yaziletha hayi ukuthi mina ngiyalandelela la kanjani futhi nakhona ayithami ngabona isithombe futhi nakhona sihlukene macala yo sihlukene ngabonisa nethombe sisicanga kodwa man ungasondeli kakhulu ocovule yini man video man ubani kamera yakhe liseli umsebenzi ngobani yeah itshilisile because sihlukene shady short yo mama ring god man yeah lo yo wona son yo njamba mfaka ama ring ikongene la ka fili thingise ukuthi I love you yo caba god man how do you feel god man ubona abo I love you abangaka yazi mina mangikutshela amavaka mina ngiyitholi yonke lento le yena kahle I love you bangisha nge-try text imkhuze enhle kona udlana ungitshela alex sisibona ngona ngizokukhalela namhlanje let's meet musona amaqala usuhlukane naye maka at let's meet today ayithami ayindaba zakho yabona ngishaya ibhola mina like ngigone sinyajola wena bomenza ibattery kahle kahle mphumile kumntwana yona son yena bakalandelela mina yena bakalandelela relax amaqala relax mphumile kumntwana relax mphumile kumntwana relax god man uyala awuthami intwana muzozisola yangicapha mina manya kubuza uyangicapha mina kusondele la god man cavela fa yo afile hayi qhubeka ushaya isipana wena sana yo amanuzi god man relax afile relax god man relax ungabaleki kakhulu nawe njayami wangathi uyayicha le uyayicha le uyangiphoza uyangiphoza asikaqedi asisabe uyangiphoza maqala hayi uyangiphoza uthule ta ngathi uteyila kahle lapho manje ngiyakubaleka kangaka sisibone yi shiri wena usayishana yi usayishana mfithi medium lento musunta umbuzile ukuthi wenzeni ngale so athi yena angihlukene naye
So shoot nemedi yakuphika Hotman kumamele so. Yakuphika le medi Hotman. Yo malume. Oh zwakala asikaqeda. Akathi. Eish. Yo ithombe. Yo. Yo. Bana uye le nqosi echami ngithola. Yiyo nqosi esifunayo lezi. Ayikuthi mina la ngiyalandelela la angilandeleli la. Yo wena Hotman bakubambisa umoya. Akuyenzeka naseJapan malume. Eish. Amandwana mona ngizokutshela sana azongijwayela wona sana ngeke uzodlala ngihla khona wenzani. Wenzeni Hotman? Ouch. Umntwana wami yazizwa ukhuluma kanjani? 2 minutes umuntu uyasizwa ithi Yo. Yeah. Hotman. Yeah. Wena Hotman ushayile ngara? Ngikapile file mina. Okay. Ubani ukape kuqala yini? Amaqala indaba zanu yimi ngikape kuqala. So wena maqala uqale nini ukujola nemedi kantwana? I think 1 week. After 1 week ma. Sure. Yo. Hotman so busy ngephone. Hayi khule. Eish. Jam ngicompa khipela sakho wena ngibona. Yo. Wena umsaving obani jam? Hot oil. Yo. Namaringa ngaka Hotman. Yo, try text. Yo. So wena maqala eish. Untanga ibamsendeni nude wena bakusendeni. Untanga bamshayeli I love you wena bakushayeli. Yeah, I'm fine. Manje siqeda kanjani ibeef bafethu? Mina ngisazi. Eish, Hotman. Le nto ngayikho into ezophela yini. Ayikho into ezophela. Awuboni kahle. Ngikho ifoni yami la. Mina ntwana yami. Eish. Yo, Hotman. Ubuya prepare nje ufonela i-backup kusasemali. Thina thami. Thina sama heavy no. Hayi. Shisa kanje. Hayi ubuya prepare. Ubuya prepare. No great. Fit. Yo. Yo. Ntwana ngishaya. Yo. How do you feel? Look forward that ingosi ila. Eish. Yeah. Nanu uzulu maqala uthi uboni. Yo. Ngikhumbule uyathola. Nudes. Like nya. Nudes. Yo, Hotman. Eish. Lesi mayona usasincanya sincicede ukuzwa lento lezi. Ngizawule umntana ngenye ukumthanda. Dala amacala yo hayi. Setting kakhulu. Mayi lesisale maqala. Indaba lentwana le yangiba siyashuthu. Mntwana ngizokutshengisa fana. Ma uzofuka ishaya. Le ngitshengisa fana. Eish. Ushayela bani izandla amacala sikhulu kwaye. Ushayela izandla Hotman. Yo. Yo. Yakubasa. Amacala. Yamuzwa nithi. Ngiyayisusa. Ngiyayisusa Hotman. Usho nawo uvumelana naye. I think indlela right uqeda ibeef ngoba nifuka iqeda Hotman. Ntwana ngizoyilalisa epara. Lalisa bani pa? Jo. Lalisa bani pa? Uyibeka ifoni. Lalisa bani? Sikubambele nawe Hotman. Ntwana yami. Ufonela bani? Hotman wena ufonela umuntu? Hayi, funa. Macala uthi Yo. seyisusa. Yo. Hamba ufasini. Wena ufasana? Ama seyizomnethela ngempama kuphela. Singayisusa cha. Qala cha. Yo.
Cala mfethu. Ungamphushi kakhulu yabona umntwana. Relax. Eish. Yo. Thini relaxani la. Relax. Yeah, relaxani. Relax. Yeah. God man, yun itaw isab mo kaya ibalik. Sondela ko. Relax. Magkala ngimiyeke lo muntu Yeah, relax. Relax. Relax, God man, relax. Relax, God man. Relax. Sondela la God man. Kamba na nga sa fast. Relax, God man. Kabana nya relax. Yeah, relax. Kamba go. Ngibasa. Kan ngihluka nani mntana lo. Ntona nento. Relax maqala. Mana matala. Awufuni vele ukuhlukana naye lo mntana lo. Uhlukana naye mangikujeka le ntona le Relax. Uyangibasa wena sani wena. Ayamthatha phone yakho uva. Ulakhana ubani? Relax. Ulakhana ubani? Yeah, relax. Thatha ifone yakho. Hayi, ungayifoni yami, ifoni yamnyalwa. Ifoni yamnyalwa. Yo, relax, man. So futhi ifone yakhe manje. Ifoni yamnyalwa leso. Yeah, man. Ifoni yamnyalwa. Leso. Ngambambi. Ifoni yami. Relax. Relax. Relax, man. Vagin, man. Vagin. Aí go va, man. Ventilação. Tô foi na. Vai. Choca. Sei bem. Yo, man, mai. Man, tu ganana. Hayi izodibana mfanami. Kan man tu ganana. I'm out. Aphumile la nya. Afike kumtshela abantu ba subscribe la. Yeah, bafethu. Ngakhohlwa afi. Kule ntwana le, hey man. Subscribe lapho man. Wena son. Yeah. Afike ka, seqeda afike God man. Afike njani. Second, man, bafethu you saw bafethu end of the episode. Yeah, kindly like and share, subscribe. Don't forget to hit the notification bell so you can get notified when we drop a video. Yeah, out now.